Madoda. Awasebenzi. Viva go King Nuba! Viva go King Nuba! Ay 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 Nuba! Ah, sanibonani ezweni. Ah, bathi King Nuba lo. Abanye bayambona, abanye bafisa ukumbona. Abanye babuyelwa ithemba ngokumbona. Abanye ngokumthinta nje bawuthethelele izono zakhe ezweni. Njengobani? Awusefikile uKing Nuba. Uboss webuliboca umuntu ogqoka kahle ezweni. Njengobani? Akekho omunye. Ngithi yimi King Nuba. Yimi kwasemabhinca bafana bami ngakalunge. Ay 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 we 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 mo. Bafowethu. Ngithanda nje njengamanje ezweni niyezwa. Njengomuntu osesitayeleni ubhuti Avita niyezwa. Njengoba nazi ke nami ukuthi ngigqoka kahle ezweni. Futhi hayi shiphu nje ngigqoka into ezeyimali angithi njengoba ngibona nje. Njengoba nibona nje la ezansi umfana weAbita lo le intabeni zase-Italy njengobani le phesheya kweyilwandle njengobani. Ngigqoke iAbita la u4000 isicathulo sami engisigqokayo omini 4000 iya unyathela kungabi indaba zalutho wema. Nginyathela nje kungabi indaba zalutho, nginyathela iy'mbuzi. Uma uthanda ungasho ukuthi umfana woBrentwood ngoba ngiyadlalela nje lezi ezinamagama nezwa. Into yami into enegama ezweni. Ngishayela uBrentwood la elaba abashiphu kwelaba babo 3000. Eliwasha ey'tolo ngo 200 nje kuphela namanje ngiyoliwasha njengoba ngisuka la. Njengobani? Njengobani ezo? Ngithi hayi ukuthi ngiyachoma, ngiyanibonisa nje. Hayi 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 ezweni ezweni. Bakwethu angizuhlala kakhulu ngiyisiguli sakoNuba niyabo khona la ngisaphuthuma khona ezweni. Ngikhuphuke kancane nje just nje ukuthi nazi ukuthi I'm unaffordable, unaffordeki. Akekho ongaku-afford ezweni. Ngikhuphuka ngeshati lepholo la. Nalo nje lila ko 3.5. Njengobani ezweni. Bakwethu bese ngikhuphuka la ngenhla nginesigqoko sami eso 5000. Mawuthanda usenza isifonyo njengobani. Siba isifonyo mawuthandile. Kuya ngokuthi wedithini ukuthi ukuphi. Niyezwa? Mawuthanda futhi kuba upholonekhe yabo kuyashiyana. Kushiyana ukwenza ezweni niyezwa? Angizoqeda ke zonke izinto engiyigqokile ukuthi ziyimali niyezwa? Lana bese ke ngikhuphuka ngejazi lami 15000. Ngithi ungathenga ipholo wema ezweni. Ay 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 ezweni. Bakwethu lana ke isikhwama sami segushi ke lesi. Siyadura kakhulu. Sasu 45000 uba ngiphazama. Ngangiswipe akithi ngumswipe yimi umswipe. Ngithi hayibo wema ngaze ngaswipe esweni. Bakwethu sengiphuma nje ngoba ngizophuma manje. Umnikazi we hit song njengoba senizwile enye ezayo nje hit song njengobani ezweni ocula kahle kanje. Ngibonge nje ngisazokwehlukanisa unyaka ukuthi ngizokwehlukanisa unyaka. Ngibonge nje ukuthi nizongivotela, ngiyabonga kakhulu. Noma ngingangivotela kodwa ngiyabonga niyezwa. Angithi wozani abafana bami ngithi wozani nje sesithi wozani wema. Ngithi ngifuna ngiyothenga liphi liboco nobhiya nogwayi. Oy ma ezweni ngifuna ngithengele liphi liboco nogwayi. Njengobani? Oh sesithi wozani, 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 sesithi wozani. Ngithi yebo wema kwaze kwamnandi esweni. Ngithi bye bye yini ngaze nithi ngithwele esweni wema. King Nova, King Nova mfowethu. Akonjani ishobo King Nova. Azikho into.